Wena ufile umfowenu Sparks wena ubhizi uphuza nalamanzi lawo already kusedubulwa nge-AK manje. Mfethu Sicelo, bhuti wakho kanti uhamba nini phela mina sengikhathele ukulalela phansi awu. Eish, yazi ngijilisi mfethu awuzama ukumbekezelela kancane naye mfethu usazama ukuzazi yabo. Hayi okay mfethu ngiya-understand sengizokwenzela wena njengomngani wami. Kodwa mfethu azama ukuyisotha le nto. Sicela mfethu, kanti ulani? Mfethu bengifuna ukukwazisa phela ukuthi indaba ungayi le Richards Bay ngoba phela ungathola ukuthi nalo muzi sebawudle nokudla. Eish. Ya. Kona uqinisile yazi. Athi ngihambe yazi vele ngiyohlola ngoba mhlampe uyothola ukuthi manje sekuhlala nje abanye abantu engingabazi nokubazi. Yazi. Hayi bo indoda, manje nibekwa yini la ngoba mina ngiyaqala nokubona. Hayi bo ndoda, uyithathaphi imvume yokungibuza ukuthi ungenzani la? Yazi wena ngase ucela ukungijwayela kabi wena. Hayi, kuyayicacela nje vele la kuwe. Ya. Dala ngisho. Sike sibone ke manje usezophela kanjani. Ayikho inkinga nala. Right. Ya, sephelile ke manje indaba yakho ndoda. Awololo thina la nabelungu bayasazi asambeni ngithi siyophelela nempini siyophelela nempini sasalelwe enkanini thina sikhuliswa yizinsizwa amabutho ngithi siyofela la emalini siyofela la emalini siyofela la emalini sasalelwe enkanini thina sikhuliswa yizinsizwa amabutho siyofela la nempini wabana bakhipha imali emgodini. Hawu, Chili's. Namuhla nje wasivukela ngeKaizer Chiefs indaba ulala uphupha yona yini? Hayi, just leli kepisi engiligcoka mhlampe kuyashisa. Manje uqonda ukuthini mfethu? Hayi, Chili's bengaqondi lutho mina mfethu kodwa nawe ungasongenelelwa umqondo ukuthi usupport iKaizer Chiefs uze uyofa. Hayi, hayi. Wena sicela sengiyakubona sewucala ukudamba ke manje mase sewudela kanje. Hayi, futhi athi ngihambe ngiyolala manje. Hey wena, asibuyele lapha yakho into engifuna utshela yona ibalulekile. Hayi, anginayo inkinga ngokuhamba mfethu. Nini manje inkinga yakho ukuthi ungibiza ngawena kanti igama lami selikhohliwe yini? Hayi, angalikhohlwa. Wayicabanga ukuthi ulikhohliwe. Yazi na asambi lapha nawe sobuza kakhulu nje. Madoda, khona into ebalekile engifuna utshela yona. Bengicabanga la ukuthi le ndoda yoDutchman sale sesiyiyekela vele siyekele indaba yebhamu. Hayi, kuhle ke mfesi bafo uma kunjalo. Ngiyabonga ukuthi nawe nje mfesi usugcine washintsha wangaba yilo muntu lo nami bengicabanga ukuthi uzoba nguye. Hayi, ngiyabonga bafo sicelo nje ukuthi ungisapote kulesinqumo sami. Manje madoda benibhizi ngani la? Hayi cha, asikho busy ngalutho mfethu. Isicelo mfethu, cela ukubuza. Wena lo muntu bowulwa naye izolo ngiphelele, cositshengisa isithombe sakhe. Oh hayi, lesithombe silapha efonini yakho. Bengihambe nefoni yakho ngenkathi ngilwa nalo mjita vula nje umtshengise. Oh. Uhlala endaweni yakhona. majita ukuthi nisizele nafika, bengifuna ukuthi ningenzele umsebenzi nje khona manje. Funa ninthumbele i-EK khona manje madoda, angibanike manje. Fast majita. Hayi bobafo. Yini chilisi nje wakubukisa isithombe la fonini indaba waguqubala nje indaba. Wena soyisigora wena ngizansi wena sowudla abantu nina nomngane akusenidla abantu. Lo muntu obolwa naye umbulalile noma. Hayi. Ya, vele ngimbulalile but udubuleke ngephutha. Bulala umngane wami mina. Mfethu, ngiyifoni yakho. Chillis, awufake le location yakho lapho ububheke ukuthi uhamba uya kuphi ngoba lo muntu lo angasuka ayibulale. Ngiyeza mina ngisazama ukuya kuye ngisawuxolisa. Hello. Ya Njabulo mfethu, wena mfethu wena Njabulo wena ngithi ngiboleka imali ngenkathi uxakekile awusafuni ukubhadala uzongibhadala nini? Hayi, angizokubhadara namhlanje. Namhlanje uzolala nje uyitholile imali yakho. Khona ngisakuhlanganisa. Hayi, okay, ayikho Yeah, inkinga. sure. Hello. Njabulo mfethu. Yeah, actually sicela ukubuza ukuthi ekhaya usahlala la kahlala khona yini? Akasahlali kakho, uhlala nathi endlini. Indaba ufunani kuye? Hayi hayi bengiyibuzela nje ukuthi usahlala yini la ahlala khona. Alright, shap shap chillis. Chili chili. Sekuvala ifoni wena. Awubafu mfethu, yazini ngiyaxolisa mfethu kodwa nami loya bengazi ukuthi umngane wakho kube bengazi bengeke ngize ngibulale. Ngifikile laphayana ngabona nje umjida nami ayihambela ngacabanga ukuthi yabo ilabo sikhotheni bami bangena imizi yabantu. Isicelo mfethu. Njengoba boyoncenga bhuti wakho ugcina uphelelile. Usho bani-ke futhi manje usengiyomncenga? And nawe nje uyathanda nje lokusula ukunyanyisa. Hayi, isicelo. Ngikukhulumisa kamnandi kanje mfethu uyangiphoxa. Yazini, athi ngihambe sovesane wangikhuba nje. Athi ngilule inyawo. Eish. Nabhuti nechilisi nababekho. Ubani vele isikhathi manje? Yo. Nabhuti naye sigcine sikwatelene naye. Yo. Yazini athi ngiyobacinga vele. Uyalwa. Ngizokunikeza imali yakho. Imali Njabulo njengoba sokhuluma kangaka. Ya, nginayo ngiyiphethe ngizokunikeza uma ngikubona. Sale ngikunikeza ne-enye ngoba uphaphile. Ah, uyifake mfethu ifake ayikho inkinga Njabs. Tholakele tholakele man, ngoba tholakele tholakele man, ngoba tholakele tholakele man. Ayitholakele tholakele man. Testi sabanana sabanana manje. Billions khuphukile khuphukile mfana. Yizo le mente lesinamandla. King P thuma mina ngithi zobalana. Ngoba tholakele tholakele manje. Ngoba tholakele. Mfethu, mfethu mani mfethu, ungayenzi lento ucabanga ukuyenza, ngiyacela mfethu, ungayenzi, ungayenzi.